guys, yo. Hayi sana ngathi nginabazali. We don't judge. We don't judge. Anginayimela ukuqhina. So ningangijudge. But ke namhlanje let's do my hair. Ngiye campus cabangani. Ngiya. Hayibo, ngiya. Yazani ngizwa. Mina ngeke. But it's fine ngoba ngina timetable kuphela. I'm sure into ya 2 minutes 3 seconds. The same. Ngiyabuya. Ekhanda lami khona manje ngathi umqamelo wezinja. Kodwa it's fine. Sizoyenza lento. Sokuphi? Sigama. Sizoyenza lento. Do angazi ukuthi kumele ngenze njani. Usiyami. Nginjani manjena? Maliqhina bafethu ngeke. Ha. Bengizozayo kubhente nje kodwa nayi ikhanda. Endisekhanda lami always. Hairstyle. Hayi angazi. Hairstyle engizosenza manje ngeke ngasenza futhi bengilive neminingi. Ngizosenza ngoba ngiyeza ukuthi silula. Silula bandla. Anibela ngihambe ngebhasi yango. I think ingopast 1 vele. Ingopast 1. Yeah, I think ingopast 1. Ibhasi kumele ngihambe ngayo ngibheke campus. And I just hoping angishiyi ngoba ngiqale ngadla nokudla njena. So sengiyavilapha manje. Hayi wena 360 uzuyakwazi ngisongijoyela kabi 360 uyazini wayifunda. Ngithola la wayifunda khona ibu. Nkosi uzuyacasuka ufana noma emoji abovu. Angiqamba mangishima. Ekhanda lami nami ngisathanda. Bathi-ke ngizothi ngoba ngiphoqwa isimo. Bona ngipila vami. Thank you. Ayifana. Mase ngizoba nenkinga ke namhlanje. Hlezi ngiba nenkinga ukuthi istyle mangengasenza. Hayi sibuye singihlule shame. Ngazoma ngoyeke ayihambele kodwa nje noma ngenza ibhani. Cani ngisize bakithi. Nisize nje umoya wami. Into ngibona ukuthi ibhasi izongishiya yini mina. Ibhasi izongishiya nje. And angikhaleli ukuwalk. Angiba weli ukuwalk. Sana imani indaba yami nale serious kabi. Analysis. Futhi ngistruggle namhlanje ngifunda umqondo wami. Ngistruggle. Into engifuna uyenza la izosebenza.
Angicabangi ngizosebenza. And kumele ngiqhaqe. Phezu kwaloko kusamele ngiqhaqe ngoba ngisitayela kanje kusamele ngiqhaqe futhi. Ngoba ayisana ngingikwazi ukukhempathi mina ney'nwele nje, not anymore. Khona manje ngiyaya nginje ngoba kuyaphoqa. Angiphe imali yokuqhina. Yeah. Ayikho into right engiyenzayo uma ngingedwa bafethu. Nolele lingapha livele lakhe ukuqhaqheka. Alright. This is not gonna work out. Angifuni nje ukuqamba amanga. Le ayingeke izisebenze. So nje. Hey, mangithatha ubheka isikhathi. Kumele ngiphume ngo-25 past la. 25 past 1. Ngisazokwenza ama-edges, ngisazokwenza amashiya. Hey, udriver angishiye bandla kulungile. Inkinga uma ngoyekela kanje, ngifike ngibe nenkinga yokuthi avele angalingani or angaqondani. Inkinga yami enkulu nje, avele angalingani, angaqondani futhi. Kodwa athi ngizame ngibone ukuthi ngiphuma kanjani. And also, guys, ngizobe ngipromote i-event nezo. Cela ngirepostele. Ngirepostele yona. Angazi uzoposta nini kodwa mhlampe mangibuye ecampus. Ngicabanga ukuthi ngizoposta mangibuye ecampus. Hey, angithandi ngami. Cela ngibe umamtshali. Hayi, ngi-right ngumamdluli. Asingixaki ngalosi voice isibongo sikababa. Inkinga yami ukuthi uma ngifasa amaphondo kanje, vele kube ngathi ngiyingane mhlawumbe ena-12. Kodwa bekusenani. Gqayi nasayidini elivunga, kumele ave ngiqale ngapha. Hayi, nomuntu ongenamali akabi nje ekhanda. It screams inhlupheko, my dear. And ngiyaqala ukuhlala nama-breaks angalasti kanje. Futhi khona into wrong ngakade ngiyenza. Hawu, aningikhuzi ngani ngoba le phondo leli angilifasanga nani nima nenikhona yazi la ningisizi ngaluka. Ngiyadlala. How did I grow? Grow ini manje? Angingeni nhlobo ku-inbox cabanga. Angidlale nje ngalapha. Into engichaza ukuthi ngiyabuya vele manje. So ayilingani-ke lezi zinto.
uzangaphakathi yini. Bukani and sengiqedile sekumele ngenze njani manje. Ayeke nebeningi kangaka ngihluleko lakho live wami. Shuthi ngidelela mina phela. Ngibona kungalona celebrate mina. Neze ngilakhe live wami. Guys, likhona enicala izinto mangiya kanje. I feel like zizongilimaza la sekuqinile already. And angiyithole izinto eziqinile ngifuna ukuyidonsa la ukuze kuzothamba kancane. Mengathi ifaseyini. Kodwa ke sobuye siyibone yonke lento le. Okubalekile ukudonsana zino lengisixhupha. Angithandi indlela isikhathi esihamba ngayo shema ngifuna uqamba manje. Ngibona yini? Ningana kubanjisa inwele zami igugile. Yebo ngigugele bakithi. Ngumuntu phela nami kodwa phela nginayo imali. Mstari njeri mqamela ngapha. Ejali ngithenge ePretoria North. They're not easy bheka manje ngibhedile la. Ha? Guys, hope ningizwile ngisengizoya ngipromote i-event. Umzimkhulu music festival. Hey, yeah, Umzimkhulu music festival. Kuzobe ngiyipromote ngazi nini. Ngithole energy, but obviously WhatsApp nami sebebonile sengipostile nje. Ngize ukukhevisa ngizovele ngibhede. Ngishilo nje ngathi ngizovele ngibhede. Futhi yabona okuyimina. Mina ngine-beef. Mina ngine-beef nala ma-edges ahleze sekugcina shame. Angifuni uqamba ngani. Hey, kodwa manje. Nazi style njalo ngisebenzisayo kodwa. Yini igama laso Charm Shadow?
Like egroupini sekushiwo size manje. Size bani la? Nakho ngizosala. Bathi medium. Hayi. Kodwa ngizobe ngibone because right now anginaso isikhathi. Shuthi namhlanje ngizohamba nefoni engena battery. Mangiya ecampus. Yabona-ke. Angenzi ngalutho bafethu, mina ngazalwa nginjena nje. Ayizongishiya transport driver kaMelani. Hayi Melani kodwa-ke ngokuhamba ngo-1 ngizokhava ngoba vele sengigqokile. Into ekumele ngiyoyenza futhi ukuthi kumele ngiyogqoka futhi because ngibuye ngadla. Kungivela bangaka ngidlile. Manje sengiyazela. Namashiya ngiwenza wrong futhi namhlanje. Ngavele ngenza worse ngapha. Yazi ngavele ngenza worse. Ngihlize kuza yami. Ngeke. Yazi angeke. Awafani. Iplate leli. Iplate leli. Angihlangani. Cha, angihlangani. Angqo, iweather ngazi noma iyashintsha kodwa ngizohamba ngigqokele raw. Hayi ngisashintsha. Manje kumele ngikhumule manje. Shuthi ngaphinde ngiqale phansi ngifase inkosi. Lento nje ivele yenza iphundo lami lonke labukeka limesi. Limesi, guys. Basi-ke angijole campus. So, angeke ngiyobuka umuntu. Ngivela ngithamthiwe. Shuthi le gel kumele ngivele ngiyi-display. Ngibizwa ikhanda already. Angakayinakutho se. Yo, ijeli yami ngithenga la ePretoria North because ayitholakali ndawo ngaphandle kwasePretoria North. Hi Sibahle and ngiyabonga lwazi. Guys, shame. Please don't judge my hair. Ngumuntu phela nami. Kenze ukuthi ngiqhine bese ngiyagugela. Kade umuhle kodwa lo ngiqhine kathi qeda ukuqhina ngiyamtshela nini. Ngiyabonga Tubonga. Now ngisho langisileza ngapha iningi. Yo. Inkinga iphela le.
Ningani wayiphutha amakhwapha ami. Niwayeke-ke nje. Instagram account yami angazi ukuthi kwenzakalani ngayo, it just blue. Ifana nale. Ifana nawo TikTok. TikTok angazi noma kwenzakalani ukuthi ngize ngibe nama-followers angayo. Yabo. Ngihlezi ngivuka ekuseni ngivuke ngiphinde ngi-check ngiphinde ngimangale. Mina futhi-ke ngimangala every day. Because I think I'm not happy on this side. I think there's something wrong on this side. Angazi kodwa kubalulekile lokho. Ngiyacabanga ngiqedile manje. Ngisho there's something wrong on the side. Lama ntontoni la awekho straight, they're kind of loose and but it's actually whatever, and the back is not my problem. Umuntu ozohamba emva kwami yona uzoba nenkinga. That's not my problem. Uzobonani ngemuva. Akudokele mina lo. Ngidile manje kumele ngiyobrush amazinyo. Then what? Iweather ngiyithanda yazi. Kodwa akuba thank you. Mani. Sinoza. Angazi uma ngifunde right yini. But ngiyabonga. Sure. Hayi ngisipho ngisamhlala singacobezeli. Ngeke. I regress. Yes, why? Ufuna kungenzani? Nayi bus. Nayi ibus. Bheka msuni wakho shema. Hayi kabi ngiyaxolisa guys inhlamba. But ungijoyela kabi. Ngidliwa uyihlo yini? Ngidliwa uyihlo yini? Wambona ngidliwa uyihlo. Sungijoyela kabi wena. Nginikwa uba ngempela. Sungijoyela kabi. Ayibonanga ukuthi ngijoyela kabi. Hayibo. Angukuthi ngijoyela kabi. Yo, ngizokunika uyihlo ngeplate mina. Ulaga utshela abantu singiyadliwa kwangibona ngidliwa mina usungijoyela ngaphethu noma ngathola lithola ungasebenzisi noma yakubona sisheshe wasebenzisa ungaphinde nje ngijwayeli kabi ngiyacela bandla kusekuhle kusenje ingajwayelani. You go to T2 most. Yes, ngiwase T2. Namanje ngibheke khona kuleyo T2 yakhona. Futhi ngikhala yazi kumele ngimpasi mina ngakhona. Ngibuya ngikhathele kabi. Bafethu, ngeke ngibuye ecampus nje bukani ngiphethwe ekhanda already. Kodwa ngizokubekezela. Inkinga ila. Akubekezelele la. Unamanga vele bhuti, unamanga. Akuve ngiyogonqa uDisemba. Abangani bami benze obomemulo nabomhlonyane. Into engiyoyigonqa uDisemba ngibe ngekho ngitholakala. So kuyangazi ke wena ukuthi lokuthi ngiyadla uyithathaphi. Sijoyela kabi. Ngijoyele kabi mina. Ukukhapha. Ayibo, ibhasi khona nje. Rest plug. Angeke uzufisa ukuza lesihogweni. Yey. Ngafisa ukuza lapha nami la. No phela ziyadliwa phela intanga zami hayi mina. Yezwa. So nje mina ungangijoyeli kabi. Ngangijoyela into enginenayo. Woqala ukubuze kuqala bese uyakhuluma. Ngizokunika la attention oyifunayo ngeke uzungithande.
angithandi ukuthi mhlambe singazwani vele singazani. So next time ngicabanga ngikhomenta amasimba la. Cabanga mina. Asikho lapho ngiyahamba mina manje. Ngiyahamba. Mhlehle kancane ufuna ukubonani? Ubheka ngathi uyi1K yazi ngempela. Ama 1K athanda attention enje. Ngafika sekuliwe. So mina ngithenga into zokugeza enesifasa ungeni. Mawuthi umuntu usenjeni. I think yonke le misela sizoyiklelisha mangibuye ecampus. Shame because but it's not that messy. It is messy, ne? But it's not that messy. Asifuni inkomo ekhaya sayisa. Ngiyimpumputhe guys. Simele ngifake lezibuko ngiyimpumputhe. Okay, Lelan, uhlala hotel? Ngihlala hotel. Ngihlala rest. Lelan ngihamba manje, ngiyabe ngijoin live wami. Ngizobuya angibuye ecampus sizophinde ngibe live. Or ngiyoshoot, I don't know. Ngizobona mangibuya, but ngiyabe ngijoin live wami. Ngiyabonga futhi nongifollowa, ngiyabona ngingifollowa. Aniqedi every day lama followers amasha. Ngiyanthanda guys, okay? Ngiyanthanda. So I am leaving now. I hope you guys have a good day. Mangibuyile, mangabuyanga ngisho sorry. Bye bye nike baby.